Sanibonani and welcome to Wisdom X Makaziwe. Imina-ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing God's word, wisdom, healing and sharing light for the world to become better. I am a priest through Jesus Christ, and in this video, I'm going to make it a part two where we still discuss the clear distinction between God's prophets and ama-prophets kaBhali. So i-clear distinction siyayithola la ku the book of Kings, First Kings chapter 18 verse 20 up until verse, let me just say up until verse 38. So when we look at the story saka Elijah, the victory that happened in Mount Carmel. So lapho ke besinama prophet kaBhali, sinama prophet, sine prophet A1, which was Elijah, a prophet kaNkulunkulu. So we are getting a clear distinction where now it was agreed in the mountain ukuthi okay, we are going to sacrifice, and uNkulunkulu ophendula ngomlilo is going to be uNkulunkulu wabantwana baka-Israyeli. And guess what? The prophets zikaBhali ke zalungisa inkomo yabo, bahlahlela inkomo yabo, babeka yonke into and all of that. But what we are getting from verse 28, bayasho ukuthi mase ibekiwe i-sacrifice yabo laphayana, kuyachaza ukuthi so they cried aloud and cut themselves as was their custom. So they cried aloud and they cut themselves, but it's their custom ukuzikhatha with knives and lances until the blood gushed out of them. So already sesiyazi ukuthi Baal prophets, it's all about blood sacrifice. Blood is like blood, bona baya bona they cut themselves. And when midday was past, they prophesied until the time of the offering of the evening sacrifice, but there was no voice, no one answered, no one paid attention. So instead ukuthi uNkulunkulu wabo uBhali aphendule bona, they ended up prophesying. Manje ba prophesy, but why prophesying? Kodwa the main thing was uNkulunkulu elimele aphendule, uNkulunkulu ozoyiveza ke manje up and aphendule ngomlilo uyena uNkulunkulu. Then it was a chance ka-Elijah. Elijah wathatha amatshe, 12 stones, wathatha wood, wabeka konke laphayana, wabeka nayo leya nkomo, that the pieces of bulls, but asked people to pour water. They pour water the first time, they pour water the second time, and they pour water the third time ukuthi manje aphuphume in that altar bekayenzile. And then after that, what happened? He prayed. He prayed and said, "uNkulunkulu wakaJacob, uNkulunkulu waka-Abraham, uNkulunkulu waka-Isaac, please ziveze-ke manje abantu bakho, abantwana bakho, abantu bakho babone ukuthi uwena uNkulunkulu, uyabusa ngaphakathi kwendawo." Washunqa umlilo, washunqa umlilo, qwalaqqa qwalaqqa qwalaqqa. Then uNkulunkulu wayiveza. So we are literally getting a clear distinction between the doctrine kaBhali and uNkulunkulu uqobo lwakhe. uNkulunkulu natural, uNkulunkulu akadingi sacrifice because of he created us. He created us, so he doesn't need us ukuthi sizigwaze, sichithe igazi lethu, sizisacrifice ukuze yena azoba namandla or ukuze yena azokwazi ukwenza ini, imangaliso. If you find yourself kuthiwa hlaba, zihlabe, or you have to make sacrifices, uyazizwa nezinto esizizwa la ngaphandle zeyithwalo, ukuthi iy'thwala all about sacrifices. These days it's either you are sacrificing your friends, bathengele utshwala, or you are sacrificing women, abantu besilisa balala nabantu besifazane aba-different so that they can make money. So uyakwazi ukuhlolisisa, so uyakwazi manje ukubhekisisa ukuthi oh, the Baal prophets. Maningi ama-Baal prophets, and ama-Baal prophets, they are chasing money. Awaphilisi, awazange ukuzophilisa. They are here to destroy. So you really need to open your eyes because of this Baal doctrine. Iyona ebusayo la emhlabeni, iyona nje ebusayo. Mawusozotshelwa nje ukuthi sacrifice uNkulunkulu, to be quite honest, akadingi ukuthi usacrifice. And ama-sacrifice kaNkulunkulu, when you read the Bible, are different. Yazi, uNkulunkulu makathi makazokutshela ukuthi i-fasting emjabulisayo, do you know ukuthi ujabuliswa yini uNkulunkulu? UNkulunkulu ujabuliswa ukuthi uyathandaza nokuthi uyazila and you honor iSabbath. Uyahlala, awenzi izinto ozithandayo, kodwa ufunda izwi lakhe. You speak his words, ukhuluma ukuphila, ukhuluma amazwi akhayo. You'll be surprised uNkulunkulu mayeke ekhuluma nawe, ukubonisa ukuthi I don't need you ukuthi ungihlabele inkomo. I don't need you ukuthi ungihlabele imbuzi. I don't need you to cut yourself. I don't need you to do those things for me. I just need you to honor me. Ngihloniphe ngomzimba wakho, ngihloniphe ngekhaya lakho by ukuzila, by ukuthandaza, by making sure ukuthi you are watchful on my Sabbath day. Awukhuluma ukuthanda kwakho, ufunda izwi lami, awenzi izinto ezi, awusebenza uyigqilaza ngelanga lami. Oh, uNkulunkulu uyakhuluma. So this is for you ukuthi ukuthole ke manje ukukhanya, ukwazi ukucacelwa, ukwazi ukuhlukanisa, because of the Baal legacy has been going for years and years and years and years. Kodwa uNkulunkulu uthi isikhathi sakaSathane, isikhathi sakhe uBhali siphela la, siphela la, ngoba usuyalazi iqiniso. Turn back to God. Amen. I love you so much, guys. Mwah.